Ungayithethi yonke into yakho kanti uyithethe elutshabeni, awuzukufika kwindawo yakuyo, awuzukufika kwindawo yakuyo. Mphulaphuli, ayinguye wonke umntu okunqwenelelayo impumelelo, onqwenela impumelelo yakho nyhani nyhani. Uyabona, utshaba olunobubele luyingozi kakhulu, ngoba ubutshaba babo uzimela phantsi kobubele bakhe. Lifana netshaba owabelana nalo ngegazi, liyingozi kakhulu. Kungcono utshaba olaziyo oba olu lolasebumelwaneni. Abaninzi babeneminqweno yokufika eBethlehem, kodwa abazange bafike ngoba bathetha into zabo kuHerode ecaleni kwendlela, becinga uba bazizihlobo zabo, kanti oHerode injongo yabo kukubulala usana, kukubulala kanye injongo leya. Namhlanje akusekho naloo njongo, akusekho minqweno. Babenayo iminqweno, kodwa bayithetha koHerode.